7, talk too early. Oh, oh, indaba. Talking my business isintu. Nazo zonke indaba zabasha. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 pm. Warning, warning. The next program is not suitable for ingane. Singena kwi Sex Indaba. We do this Thursdays from 7 to 8 and lolu hlelo ke likhona kuma platforms eGagasi, mungaya nje kwi app and uye ke na kwi YouTube as well. I welcome u Doc, Dr Mthembu. Alex Mthiyane. Unjani, Doc? Ukhona, Doc. How are you? Ngikhona. A few minutes nje as enjoy this song edlala manje ka Anthony Hamilton. And ngizophuza amanzi la ngaphandle. And mangibamba i handle ey metal yesicabha. And then kube khona lokushokheka Shaya lokho ngathi ugesi. ugesi. Kuyasho ukuthi ngiseduze kwakho. Well, bengibheke lapho ke kutheni. Leyo nto ini, ukushoda noma ukuba kuningi kwe-iron kumuntu? It's iron phela, insimbi, angithi iron la kuwena, so it creates leyo current leyo ukuthi yabona muthinta into opposayo kuyona, mase kushaya spark, attraction there. It's good. So even nabantu bethandana, it's very good to have ispark esinjalo, njengasasho ke leso, but nje sengisho Sothanda ukuthi ushawe inhliziyo, ushawe uvalo kancane. Mabona ne call yakhe nje efonini yakho, ubona inhliziyo ishaya Ishaya. Udambayi, then you know it's All right, on. So now picture this, because kuyenzeka omunye umuntu mangabe umthinta athi uyangishoka noma wena ukufile lokho. Imagine makuthiwa ke like during umdavazo kuvele kwenzeke leyo nto leyo. But it adds on to the excitement. By the way, during umdavazo, nobody concentrates ukuthi laphi lokubuhlungu khona nokunjani ngesikhathi kumnandi, because the power of pleasure is stronger than any power, even shock. Oh, I like that. You have to say it again slowly. The power of pleasure is stronger than any feeling. And then kune out elalele ke. Cherry yayo kumbe uwife umtshela ukuthi, "Hey, asenzi namhlanje, nginekhanda." So then now it come back ukuthi ke, yeah, well, to cure it. Then Oh yes, asenze absolutely. umdavazo. Umdavazo, by the way, cures some aches and pains and ikhanda, except for the aches and pains phakathi kuntomzodwa, ngoba that actually makes it worse. Oh, I see. Right, namhlanje ke sine open line, Doc, meaning ukuthi sivulile zonke izinto, Vulekile zivuliwe. amasango. Eish, yabo lamas, hey, hey, don't Amasa. don't. Angisho ngise. Ngisa. Oh yeah. So amasango avulekile. Woza nombuzo wakho and I always say kulolu hlelo where we discuss ama topics ehlukahlukene, udokotela unika iadvice lapha nalapha. Ngiyayithanda leyo ukuthi ubuye back usuzosho ukuthi lento okwathiwa izame yenzekile. And ungesabi futhi nokusho ukuthi hayi, no, akwenzekanga. Last week we had osisi cishe babe u3, if not majority yabo, bezokhuluma ngalento yokuthi eish, umuntu wakho mengakunelisi unqena ukumphoxa, fake orgasm or busu uzenza wena eceleni. Sase sithi ke try this, try that. So did it work? Did it not? 0861 596 596. Umsebenzi wendoda yini ukuthi iqale foreplay, umdavazo, noma mhlambe akungeke kube umuntu abantu besifazane, because unokuyizwa leyo yokuthi noma ngabe ngezi kumina, uthi angenzeni mina, ha? Oh Nkosi yami. Look, Mthiyane. Asingakhohlwa ukuthi izinto eziningi ezenzakalayo kubudlelwane and also kumdavazo have got to do with the society. Ithini umphakathi nendlela esikhuliswe ngayo. Ku wrong ukuthi sikhuliswe ngendlela yokuthi umuntu wesilisa uyena okufanele abe responsible ukuthi enze ucansi. Uthi masu ukubudlelwane nomuntu senijwayelene, kube mnandi ukuthi nalo wesifazane naye akusukele nje, akaqale nje kuze aqale umdavazo. What it does, leyo nto yenza ukuthi nawe uwumuntu wesilisa ube excited, ube turned on, iyakuturn on ngoba iyakubonisa ukuthi hey, uyangihalela umuntu wami, but also it takes i pressure off wena ukuthi wazi ukuthi ah, njalo Njalo, uzoba nenkonzo le ekhaya, mina kufanele ngivule No, ngiqale kujwayeleka. Nokuboreka njena, but as a woman, if uzoqala nawe, iyakuboosta neconfidence yakho leyo to be able to do it. Iyanikeza that bond together ukuthi nibonde nobabili kahle, but also nendoda feels naye wanted and needed. Now the opposite of that ukuthi, well, yonke kufanele sisho wonke ama-side phela, it's very important. The opposite of that is Omunye ngafila pressured ke nangaloko, let's say induku ayisebenzi, then nanga umuntu wesifazane njalo uyena olegibele eqala, then that can actually cause trouble ku relationship, ngoba lo muntu usegcina esefila pressured. But also again, ngiphinda ku society, society yenza angathi umuntu wesifazane melithanda kakhulu ucansi ku wrong, kanti ku right. Okay. Sure. Awusho ngani ukuthi in society ithi uma umuntu wesifazane athanda kakhulu ucansi uyisi leli gama uvama ukulisho, eh? Isinebe. But it's wrong. Okay. Because open line ke namhlanje, well, I hope izwakele leyo ngoba open line we doc. Kuba nezinkolelo eziningi, but izinto abantu abayikhulumayo after giving birth. Isiphi isikhathi esesi, because we know now, so we've learned from lolu hlelo ukuthi umdavazo ungawenza even kuze kube yilanga on the day umuntu azodeliver ngayo. So uma ingane isuke isizelwe ke, mangabe bekuyi natural or maybe cesarean as well, kukhona yini izinto ezodokotela othi ke not after this time? Okay, as udokotela, generally as odokotela sizothi 4 to 6 weeks in around 4 to 6 weeks before. However, there is no set time. Asikho isikhathi kuzothi ilinda one day, njalo njalo. However, nawe uba nezinto zokunderstand umuntu wakho. For instance, if umuntu wakho unalento ekuthiwa i-episiotomy, lapho sithi simsikile ngoba sithi siyamvula untomzodwa kuze kuphume ikhanda lengane, then obviously unama stitch lo muntu, then now uzoba nozwelo. Okay, but the main thing ukuthi ngesikhathi umuntu eqeda ukuteta kuba nama changes ama hormones akhe. Yabo, lama hormones engihlale ngikhuluma ngawo, estrogen ne progesterone, asuke e very high ngesikhathi emithi. Uthola ukuthi uyalangazela ucansi, uyalifuna ucansi. Immediately after etetile avela drop it low down to even before lesikhathi eba pregnant. So what that does, imenza kwayena inkanuko, angabi nenkanuko yocansi, number 1. But number 2, khumbula phela kuningi osokwenzekile kwadlula la kwayona untomzodwa uloose, uvulekile. Uthola ukuthi sometimes uba dry also because ama hormones la aba dry, atshabuke, kube ebhlungu, ingaphakathi lakhe li thin. So zonke lezi zinto, you need ukuthi unikeze upartner wakho that time to recover and to heal nesilomo, so nomlomo wesibeletho naso isibeletho kumele siphindele ku size waso. So zonke lezo zinto, okunye kwako, yes, akugona umthetho ukuthi udokotela uthe, but iadvice esithi advisor, linda 4 to 6 weeks or even more, ngoba omunye uthola ukuthi suyalala naye sufaka ama infections, suba nama complications nezinkinga futhi after that. Right, ngizowafunda ke nama tweets @AlexMthiyane, #ezocansi, ungaya ke na kwindaba as well. So yabona amadoda nokucabanga kwawo nezinto ze sex ayisoze zafana nakubantu besifazane as well. Explain this, doc. Has noma is psychological noma isahamba ngama hormones yini ekutheni it's commonly after umdavazo indoda izobheka le, but umuntu wesifazane usadinga ukucuddlishwa Bonding. and all of that. I'm sure indoda isuke isathi, "But ukwani lokho ngoba sekwenzekile?" Do you expect men to understand this, noma it's okay kunjalo ukuthi sidalwe asangafana? You know, it is a positive ukuthi umuntu wesilisa ethi Ngizoke meqeda ngizwe. ukuchama abe nesikhathi angazumeki, angahoni. Yazi, it's advisable uthi musu ukuhona immediately after ucansi. Bond umuntu wesifazane ngazana ngaleso sikhathi usuke safuna ukubonda nokuxoxa kancane, even if awuxoxa indaba, but nje just talk about how it was, how you enjoyed it, cuddle. Usuke efuna lokho ukuthi nibambane. And yet lo wesilisa kuyena, just like a lion, i lion ithi miqede ivele izumeke ilale, because kuyena kusuke kukhona into ephumile kuyena that gives lento engihlala ngiyikhuluma ngithi i refractory period, leyo period yokuthi as umuntu wesilisa makade uceda uqeda ukuchama udinga ukuphumula. And yet umuntu wesifazane ngaqhubeka on and on and on, ebe nama multiple rounds. So umuntu wesifazane usuke safuna ukubonda, esuke safuna le nto ukuthi even though sungilalile wachama phakathi kwami, kodwa ngisabalekile yini kuwena, usangidinga, usangithanda? And ethi owesilisa usuke yena efila ngathi usedelile. Because a part of him iphumile. Yes, but do try, please. Oh, all right. Zama ngakho ungaveli uzumeke nje. Lawo ma chats nje mhlambe Kancane. athinto i-wallet kanjalo. Sure, anonymous kamasho. Awusinduku ke lawo. Ayiwisa, sure. Kangani? Bafu, kunjani? Ngiyaphila, njani? Ngikhona. Uyayizwa lecture leyo ukuthi khuluma phela. Hey, yebo. Hey, umvela sex umuntu ecashile. Sure, anonymous. Asizwe sike open line namhlanje, sina topic. Yebo bafowethu, nginenkinga la wemvelase. Ngingeke ngingaqala kula nje ngo-2020, isitori eside leso, ngeke ngingena kakhulu kusona. Kodwa iproblem yami isekutheni ngathi ngiqala nje bangifaka kwi-treatment ngama-ARVs. So inkinga yami ke njengamanje, ngiyawadla correctly. Nginenkinga la eyincenye, bathi abantu besizulu isilonda semoya. Manje iproblem yami, ngiyasaba ukudila naso ngale ndlela yesiZulu. Yethi kuyaqhubeka, like kubuhlungu, akuvumi noma ngihlale, inyawo zibuhlungu, yabo nje, yonke into yenza nzima, ngisho noma ngifuna noma ngihamba. So angazi ngasizakala kanjani. Okay. Look baba, vele if kuukuthi u HIV positive, like any other virus, nayi ngoba nje kuyi HIV kuphela, noma eyiphi virus ithi mengena ngaphakathi kuwena ifike yenza amasosha akho omzimba ukuthi ehle. Okay? Konke lokho kukodwa kuyakwenza ukuthi ube weak. So once ehla amasosha akho omzimba, sokwenza nezinye izifo ke kube lula kuzona ukuthi ziqhakele kuwena. That is why kunezifo ezithize kuba sengathi zihambisana negciwane, but it's only because umzimba wakho ukuba weak kwawo ngaleso sikhathi igciwane libulala amasosha akho omzimba, sokuxhakela ezinye izifo. Okay, now ukuba nesilonda kakhulukazi lapho ngemuva, it is inkinga that is medical, and ngiyazi ukuthi thina as abantu abamnyama ziningi izinto esigcina sithi abantu abadala, abantu abadala lokhu. You must know ukuthi umuntu omdala wakini, idlozi lakho, will always be on your side, and idlozi lakho futhi umuntu ongakwazi ukukhuluma naye wena uma kuukuthi kunenkinga. Akafuni ukuthi wena, especially njengomuntu wesilisa, once wanesilonda futhi kuleyo ndawo khona lapho leyo ndawo esik-affecta khona nasocansini, ungasakwazi ukwenza izinto okumele ngabe uyazenza as umuntu wesilisa. So don't, as much as yes kukhona lokho ukuthi kube nento yemoya, but you need ukuthi leyo nto uyitreat futhi medically, ngoba yes ikhona imoya, itreat imoya, but manje leyo moya isize yadala kwanento physically which you need to treat medically kuze nayo iphele. Ngike ngazama ke khona la engihamba khona ukuthi ngibachaze ukuthi nakho nginenkinga kanje, hayi, angisizali ungathi ukubona. Yema, yini uthi awusizakala? Hayi, kunjengoba nje kahle kahle ngathi treatment ngangithola esibhedlela sakhona la edweni. So ngabachaza ukuthi nakho nginenkinga kanje, ne-complication efana nale. Bangi-check-a, wathi udokotela wayengi-check-a akaboni lutho yena. Yethi mina uma ngiyibuka esibukweni ngiyabona ukuthi kunimako khona, like ngathi ngijabukile, hey, lapha ey'nqeni. Yabehlula. Yes, so mhlambe this is another one for a call ya next open line. Ngizoshiya inamba yami, bhuti, ukuze lapha kumina uDr Mthembu ke sibhekane lesesilonda sakho in a month's time. Ufone la whether leyo sosilonda sikhona or asikho, but usifonele back and have Yeah, ukuthi feedback, but usizakale kanjani. Awukusinikeze iMedilution i-chance yokuthi sike sibhekane naso leso silonda sakho. Right, no, siyabonga kakhulu mfethu, and isibinde kulolu hlelo yaba anonymous, so ayikho into esihlekayo, ayikho into esijajayo nanoma yini. And noma ungasijoyina for the first time namhlanje, wamukelekile. Nangu anonymous la, doc. I'm a 30 year old virgin, sengiyanqena ngisho nokusho. I tell ama potential guys ukuthi I'm celibate instead. My issue is I don't trust anyone these days. How do I get over a fear of getting into a relationship? I feel I'm too old now for ukuthi ngingangena kwi relationship engekho stable or serious. On the other hand, I'm scared of getting married. Oh, uyabona Yes. ukuthi usisi has been driven by fear manje, kanti into ye virginity nokwenza ucansi is not about fear. It's about letting go of the fear. It's about wanting to bond nomuntu and being open ukuthi kunomuntu ozom-allowa ukuthi angene ngaphakathi kuwena and lo muntu ozom-allowa ukuthi umazi nawe. So kuningi akushoyo kumina ukuthi une-fear, and I think lokho kukodwa means she needs some kind of counseling and psychological help to help her ukuthi adlule kuleyo fear, ngoba kunembangela yayo. Akasho ukuthi how old? 30. Yeah, she's 30. That's okay, and it's been long enough, 30 years of impilo yakhe engayenzi lento. It can be pretty scary. However, it she must define the difference between ukuthi uyasaba ukulenza ucansi or yena useyazitreasureisha kakhulu. Ukuthi uyintombi, so Leyo kungenzeka. akasafuni nokunikeza muntu yena. So but if there's a problem kuwukuthi uyasaba, then that can be treated psychologically. Kokubili vele can be treated psychologically ngokuthi athole counseling so that she's able to let go of her fears. Okay, dokotela. Kwenzekani when two people benza umdavazo for the first time? Because in this instance, mhlawumbe omunye angazama advise ukuthi, "No, don't worry, uzothola omunye umuntu ofana nawe." Kwenzekani? Ikhona better than enye? No. Look, you know when you have sex for the first time, Mthiyane, usuke kade uzigcinile for lento wena ozitshela ukuthi ave imnandi lento, ave kuzoba mnandi nalomuntu engizomnikeza lento yami uzo appreciate, abone ukuthi ngimenzele into enkulu. And yet the fact is it's not like that. Ucansi the first time is very painful, and the second time and the third time. Kuba nento ezenzakalayo, uya discharge, unuke, ube Oh, you mean ne-infection. To women. Yes. So what I'm saying, lengizama ukuya khona, Mthiyane, akukho ozothi choose umuntu othize, choose umuntu ozoba comfortable wena ukuthi you are willing ukuthi lento enkulu wena okade uyiphethe ofuna ukuyidedela manje ukuthi uzomnikeza yena. By the way, even nokumuntu wesilisa, it's also very scary mezokwenza ucansi for the very first time. Okay, sure. Please educate me because I don't know these things. Awukwazi uzilenza. No. All right. Anonymous eThekwini, hi. Hey Mthiyane, siyaphila, njani? Sure, yabona my out iqala ngokuthi hey, ey, kusho ukuthi udaba likhulu, kufana nokuhefuzela mayithi umuntu. Kulungile ukuhefuzela ekugcineni ngoba wenele, it's all right. Well, yeah, trust the doctor. Doc, ngiyaphila. Sikhona baba, right? No, hayi, ngima sengikhuluma nawe ngiyathemba ngizoba right ma. Nakonakala la. I have a Kuyonakala? problem la mayo. Umuntu wami yes, kuyonakala. Umuntu wami la ukhulelwe. So ekhulelweni kwakhe, if si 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 senza inkonzo lapha silala, uphuma yini, angazi ngizokubiza ngani, okumhlophe Oh, like angathi it's a amafinyila. fluid. Yes, iphuma nje kakhulu uma silala. So manje lento mayiphuma iphumela la emasendeni, eyi, kuba buhlungu. It's like nginesilonda, uthela ispirit esilondeni, ngiyancinda ngendlela yokuthi eyi, akuvumi ngisho ngiqede. Kwesinye isikhathi nje ngike ngangqasha ngaphuma, ngathi hayibo, and uma ngizibheka la ngaphansi ngiyacabanga ukuthi hayibo, le nto iyashisa yini, because ngathi isikhumba siyaxebuka manje, but la epipini anginalutho, ayingenzi lutho, iphumela nje emasendeni, kube ngathi ngishisa khona. Okay. Look, umuntu wesifazane may pregnant, number 1, kunalama hormones bengikhuluma ngawo ekuqaleni. Lo ma hormones amenza ukuthi umuntu naturally ukuthi abe manzi, abe noketshezi. Now when you are pregnant, vele vele umzimba wakho uyikhipha even more leyo nto ngoba lo ma hormones asuke ephezulu kakhulu. But also igazi kumuntu wesifazane memithi liba more, liba liningi kuze umzimba wakho uhambe uyosupply ingane. Igazi futhi liyashisa, liyagijima more, so there's zonke lezi zinto ezigcina zenza kwamizwa yakhe kube angathi imo. So it's possible ukuthi ngesikhathi elenza ucansi uba very excited, agcina esekhipha uketshezi lolu oluningi kuyena. Now kukhona ukuthi even when they are pregnant uthola ukuthi uyasquirta. Okay, uthola ukuthi ngesikhathi nenza ucansi, yes, umanzi, akhiphe i-fluid angathi uya ejaculate naye, and part of izinto ezikhona kulo fluid leyo ejaculate, there's things like amino acids, kunoshukela. That is why uma uthola ukuthi lento kuwena uma usuyisusa ngathi iba uqweqwe, ngathi ungayisusa iba dry, ngathi dandruff kancane, kunoshukela, there's amino acids, but also kunama acid thizeni asuke ekhona esephuma ngaphakathi kuyena. Okay, now vele vele umuntu wesifazane ngaphakathi is a little bit more acidic kunomuntu wesilisa. Uthola ukuthi mhlawumbe o 7.4, 7.5, and ethi umuntu wesilisa is 7.8 ngokwe pH, ngokuthi akekho acidic. So lokho kukodwa kuyakwazi ukwenza ukuthi ube nokusha, but it shouldn't be ukuthi ukusha lokho kukushisayo. Ukuxebula isikhumba. Ukuxebula isikhumba in particular, unless kuukuthi ukube nale nalamaqhubu lawa ngathi amaqhubu omkhuhlane sometimes. Kuwena epipini lakho or you know? No, angikaze ngibe nawo. Okay, because the one thing ekubangayo lokho also can be umuntu one history herpes, ngoba i-herpes does that, igcina sikwenza ukuthi ubabe kakhulu or ubatshelwe kakhulu. So my advice is you need to see a doctor akuteste for any other infections kwawena, ngoba it can't just be i-fluid yakhe. But it's possible. I've had patients, by the way, othola ukuthi uya-reacta. Khona umuntu othi i-sperm mesafika kuyena siyamshisa, omunye uketshezi lomuntu wesifazane uma siphumela kuyena also siya so it's possible ukuthi bazobona une udokotela allergy. bobabili. Yes. So it's possible ukuthi you've having a reaction kuleyo nto. Isn't it strange, doc, ukuthi ipipi lona akuncinzi, kuba nje isemasendeni only? Yeah, well, amasende nepipi, i-material I find amasende a lot ayaphefumula more, uyabona, compared to ipipi. Okay, that is why uyajuluka more. Ipipi alijuluki, kodwa amasende wona ayajuluka. So then there's that transference of whether ama salts and things like that akule lo ketshezi asekwazi ukuthi akwazi ukuthi angene kuyena, yeah. Yeah, I think uphenduleke kahle, Le mfethu, le wagcwalisa. Le lento ephumayo, because it's not a first pregnancy yakhe, sike sabahamba even ama-gyna, bebesho nje ukuthi no, iyoziphele after esebelethile. All right. Okay. No, kulungile mfethu. You take what udokotela ekusho and uzoshare ama numbers akhe futhi ekugcineni so that izokunika leyo consultation. Yeah, absolutely. But okubalekile, usisi ngoba upregnant, angikwazi ukumcleana yena, but ubhuti at least I can be able to help him. Uthatha udokotela. Yeah. All right. Siyabonga kakhulu, mfethu. Thank you very much. Ngiyajabula yazi ukuthi kufuna yona i-out, yabona? Sure. Kwangasho ukuthi Uyancinzelwa phela mazambana. Oh, usho lolu uvuswa ukuthi ugcine ngasa enjoy sex. I topic yethu namhlanje ithini? Ayikho. Ayikho i-topic. Ubuza noma yini ofisa ukuyibuza nje. We have Doc Mthembu until 8. I-sex indaba, uhlelo alukho suitable for ingane. Ngise Hillcrest. Anonymous. Sawubona, sawubona, njani bhuti? Siphilile, Anonymous. Nangu dokotela. Uthini wakho umbuzo? Ya, dokotela, uyaphila, uyaphila dokotela Mthembu? Sikhona, makhelwane. Yebo, doc. Ya, kade ngifonele ema-office akho namhlanje mina because ngifuna ukubuye ngikubone nje maduzane. Kodwa ke ngicela ukubuza nje, doc, la nginenkinga. Ngisawumfana omncane nje, ngila ku 24 years. Manje nginomuntu wami, umuntu wami la ko 21 years. Ayi dokotela, uphindelelwa into yama period mhlambe after a week. Abuyele kuma period after a week, abuyele kuma period. So njengoba nikhuluma ngendaba zovuthondaba nendaba zanani nje, ayi ngisenkingeni ngoba ngicabanga ngathi ngumuntu othembekile kakhulu kuyena, anginayo omunye umuntu eceleni because ngifocus kuyena, ngifuna ukuthi ube umuntu esakha naye future ekugcineni. So manje iyangi-affecta kakhulu lento yakhe ukuthi like kumele angivakashele mhlawumbe sometimes yo uma period. Oh, Nkosi, njalo njalo. Yeah, shame. Yeah, so I think both of you do need to see me, makhelwane, because one of the causes zokuthi yena ahlale kuma period ukuthi if kuukuthi kunenkinga kwisibeletho sakhe, singcolile, so umzimba uzama ukuscleana the whole time and nama hormones akhe awekho right, awabalance, awabalansile kahle, unenkinga like sike sikhulume ngazo ngelanga, endometriosis, okusho ukuthi kunezinyama ezimilile zesibeletho endaweni eziwrong, kunama fibroids, kunama polyps, zonke lezi zinto that can cause ukuthi agcine engasophi ngendlela, meaning icycle yakhe ibuya ngokushesha more than normal, so ama hormones akhe abalansile kahle. So ngingadinga ukuthi ngimcleane ukuze ngifake back icycle yakhe ngaleyo ndlela. That is one, that's the medical, okay? However, ikhona nesintu, angithi, that causes ukuthi umuntu wesifazane agcina eseye esikhathini more than normal. Either abantu abadala that can cause that because abafuni ukuthi abe nawe because mhlawumbe ufuna umkhunge or whatever, but also it can be into eyenziwe umuntu as well when sifika kwento zesintu. But I would rather lokho engikufundele ukuthi sikutreat medically so that we are able to regulate his cycle yakhe. Sure. Akekho eduze kwakho njengamanje? No, doc, akekho eduze kwami kumanje. Oh, kodwa uyayizwa ke leyo dokotela ayichazayo? No, ngiyayizwa, but mhlambe nje ngicela ukuphinda ngibekele imiphuzu la. Kunalento le, angazi igama layo, lefakwa abantu besifazane la. IUD. Engalweni ukuthi Implant. Yeah, I think so, like ayibiza ngegama nje. So ufake leyo mpahla leyo, doc. So yeah, yona i-protection ukuthi angakhulelwa at Angamhit, this stage because uyafunda, but I'm not happy about la leyanto leyana because Ufuna ukumithisa wena? No, angivele ngifuna ukumithisa, doc, but nje Yes, but no, it can cause it. Yeah, iyakwazi. Okay. Will cause. All right, so well, kushuthi impendulo itholakala kuyilokhuza isibili, but again kubalekile ukuthi ubone udokotela. Sikuzwile. Siyabonga kakhulu, mfethu, and ngasegcineni uzothola ke ama numbers. But also Woza to nawe know nombuzo ukuthi wakho. Usisi ukufakwa kwakhe i-implant is her decision and her choice and her body. As much as ubhuda ngasho ukuthi yena akakuthandi, kumele yena akhulumisane nosisi, usisi abe comfortable ukuthi ashintshe i-method yokupreventa. Okay. Okay. Sure. All right, you can tweet as well at Alex Mthiyane. Ngizomenza be anonymous lo. Right, nginenkinga la, Mthiyane, nginenkinga la. Ngiyintshontshana ne stepmother sami. Manje sesihlale singiphoqa ukuthi senze sex uma ubaba engekho. Manje ubaba ade ngibuza ukuthi khona yini umama akwenzayo ku wrong njengoba yena ewumuntu oshayela ama truck. Yeah. Sure. Okay. Yes. Look, Mthiyana, obviously ubhuti is already feeling guilty. Okay? Ngaloku akwenzayo no stepmother, asimazi ke age ka stepmother, mhlawumbe Mhlawumbe uyintanga, mntanga, yeah. mhlawumbe ubaba wathatha umuntu omncane and usele nosana. However, kwayena ubhuti must know ukuthi usisi umuser for sex. Umuntu usisi that she really wants to have sex with is the father, not yena, but ulala naye because efuna ucansi naye. Futhi umfana psychologically uzibona eyindoda emkhulu lapha ya ekulevel wababa wakhe because udla umuntu wababa wakhe. So both of them are feeding off each other psychologically, but they're actually using each other. So but now that useqalile, yabo nje bebuza nje khona into oyibuza wazi kahle impendulo oyifunayo ukuthi ithini, so it's a sign ukuthi useguilt. Empeleni you were mild there when you say ukuthi kahle hle udla unina. Ngikubonile ukuthi uthena uthena uthe udla i-stepmother. Sure, asiye kuXolani Olundi. Xolani shame ngagcina enenkinga yokuthi mayifonile uhlale nenkinga ye network, but ke kokunye uthola ukuthi uhlobo lefoni olusebenzisayo, mhlawumbe usesukile la wayehlala khona. Sure, Xolani. Ngibingelele njalo zami. Hey, wavele wasiphoxa ke. Yes. Zwakala kamnandi kanje namhlanje. Hayi, ngishintshe indawo, ngime kwenye indawo, angikho lapho ngijwayele kuma khona. Oh, noma mhlambe imama selikuzame ngefoni entsha kanje. Hayi lutho. Lutho. Ngisabatha le ngiyifata. All right. Yes, uthini, Xolani? So ngifuna ukubuza la ukuthi kune kumunye umuntu engitshontshana naye. So manje inkinga yami uyangirobha mina, umuntu engimchamise kawu4. Inkinga yokuqala, ngifike ngimkhothe oqala achame, Achame. ngidlalise ngomunwe achame. Bese ke ngilifaka, ngifike ngifuna achaze u2 ebe right. Manje inkinga yami, lo enginayo angisazi ukuthi ngizomjuma kanjani ngoba akafuni ngimkhothe, akafuni ngimdlalise ngomunwe nje, ufuna ukuthi bengizolifaka kuyena, ngidlalise lona nje unomzana wami, ngimehlise ngimenyuse kuyena bese ngize ngimfaka ke. Uyakurobha. Ngifuna umkhotha aqala, uyangirobha. Okay. All right. Lalela, lalela, kubantu besifazana abaningi ne ukukhothwa is into abayisabayo. Abanye abantu bazinyeza, bazinyezela ukuthi hey, uzotholani lapha yena, mhlambe kune smell, mhlambe uyabona, uthola ukuthi uyena ozinyezayo and akazi ukuthi wena you are comfortable nokuthi umkhothe. So it's important ukuthi umenze a relax kuqala ngokuthi lento oyenzayo wena othanda ukuyenza and nokuthi wena ikwenzelani ukuthi umkhothile, so that abe comfortable naye ukuthi lonto oyenzayo naye uyafuna ukuthi uyenze kuyena. So you can't umforce umuntu ukuthi umkhothe if yena engafuni. Omunye usuke esaba ukuthi uzomkhotha nje uzosuka ufune naye akukhothe, kanti mhlambe yena akakafuni ukuthi akukhothe as yet or akakakujwayeli ukuthi kufike lapho. But it's important ukuthi ipartner yakho neyiphi neyiphi nikhulumisane ngokuthi yini enizithandayo. Nawe ungafuni ukuthi wenze into oyenza komunye uex usuyenza kuyena. Yenza lokho naye azokuenjoya ukuthi uyamenza kona achame. If kukuthi nawe uyakuthanda kakhulu ukumkhotha, so ungakwenza after esechamile, suthi hayi, sengizenzela mina nje mama, please, ngelinye ilanga, but not always. Hayi, ngizwa kahle dokotela, ngiyabonga kakhulu ngoba efana ngisho ngidownloada ama-video la kukhothwane, sibuke naye enga still efuna ngoba u-right, uyagunda nje, ugunda khonapha. Inkinga ukuthi unqaba ngumkhothi, kodwa sizokwenza ubusho, dokotela. Ah, number 1. Siyabonga, Xolani. Ngibonga ithanda zami. Sharp. Ku Twitter la usisi lo. Nginenkinga yokuthi selokhu ngaqala ukwenza sex angaze ngichame. Shame. And I've been with more than one person. So senke ngaba kuma relationships ehlukene, uqonde lokho. Ngine cyst. I worst part ke, angijabuleli sex, ngiyayenza nje ukujabulisa upartner wami. Idalwa yini leyo nto, doc? Yeah, we've spoken about this before. If ene cyst already, kuyasho lokho ukuthi ama hormones akhe awekho right, meaning ukuthi nemizwa yakhe iphansi. Mhlambe kunendlela akudinga ukuthi enziwe ngayo, kakhulukazi foreplay ibe longer, the ezomsiza. But also ukusebenzisa izinto, ama toys, ukuthi azi ukuthi laphi la azwa khona ubumnandi ukuze afundise umuntu wakhe. But it can be psychological things uma sakhuluma, it can be izifo, ushukela, noma yini eyenza ukuthi igazi lingagijimi liye lapha kuntomzodwa kuze kube nemizwe, past experience, trauma, abuse, njalo njalo, kuningi, amaphilisi thizena awadlayo, amaphilisi o BP, amaphilisi acid, zonke lezo zinto ziyakwazi ukwenza ukuthi ungabi nenkanuko yocansi. Indlela akhuluma akhula ngayo, mhlawumbe wakhula eswintini kakhulu, mhlawumbe wakhula esontweni kakhulu, zonke lezo zinto ziyakwenza ukuthi wafundiswa kuthiwa ucansi lu wrong, ungalenzi. So So ihlala nawe leyo nto. Yes, so Alright. There's a lot of things ake Dr Mthembu find out ukuthi what's causing her problem. Esintwini nasesontweni, njengoba esho ke udoc. 0861 596 596 and lolu hlelo uzolithola masiqeda nje, uzolithola kwi-app Gagasi FM, ungayidownloada for free. Ama recordings akhona alapho alungele ingane. Sikuye open line namhlanje, ubuza noma yini and usinika na feedback makhona into osuke wayifunda kulolu hlelo. By all means, you are more than welcome to give us the feedback. Ngisastenga, sabona Anonymous. Yes, njani Alex? Sikhona. Anonymous, before ukhulume mfethu, let's make a call, doc, ukuthi osisi namhlanje angazi bashayi. Ngiyazi ukuthi bavama ukufuna like masizilya from 22 to, so we have a reserve line for you, please. Yes, ladies. Where's the ladies? I'm feeling Ladies. alone here, ladies. I need you. So emuzidokotela ufuna company. Yes. Like threesome kanje. Yeah, yes, sure. Oh, yiyo le. Sure, Anonymous. Yes, njani Alex na doc? No, si right baf, u right udokotela nanga lapha phambi kwami. Ya, ngisestenga la. Okay. Yes, doc la, I have a problem, ne? Okay. Yes, I have 32 years. I'm old, one child, ne? Okay, you are 32 years old. You have one child. One One child. Child. Sure. And that child is from 2015, 2016, I mean. Okay. So, sometimes ngiyalala abantu besifazane, ngilala naye since ngisebenzisa izinto ngenzeni, but angimtholi umntwana and I need like omunye umntwana like no wesibili because ngiyasebenza, ngisebenza kahle, but can afford ukumsupporta, but angimtholi. And sometimes ngisebenzisa isikuni, sometimes kwabanye ngisebenzisa, but abanye kunomunye engiqondile naye isikuni, almost 5 years sijola, but asimtholi umntwana. Look, number 1, mhlambe ngizoqala la. Ingane in essence iphuma kuNkulunkulu, okay? Unayo enye ingane. So meaning umzimba wakho uyakwazi ukwenza ingane. But as ukhula as umuntu wesilisa, ayaba khona ama changes that can make you ukuthi umzimba wakho ungasakhi isperm es right. Now umuntu wesilisa, unlike umuntu wesifazane, umuntu wesifazane uzalwa enawo amaqanda akhe lawo adingakalayo. Mhlawumbe uzalwa with about 1 million, by the time ethomba sewu 400,000, sukuyiwona lawa awakhiphayo. But umuntu wesilisa isperm uyasenza, umzimba wakho uyasikhiqiza isperm. So ngokushintsha komzimba wakho, whether because of age or izifo or amaphilisi owadlayo, ukudla okudlayo, konke lokho kuyakwenza ukuthi isperm sakho sigcine sishintsha, ugcina suba nesperm esingaphili kahle, and lokho kuyakwenza ukuthi ama chances akho ukuthi umithise abe low. Okay, but wena ihistory sikubonisile ukuthi uyakwazi ukuzala. So my issue ukuthi kusho ukuthi wena kunento umzimba wakho, indlela ofuna ukuklinwa ngayo kuze ukwazi futhi ukukhiqiza isperm esizokwazi ukuthi siphile, sibe right, ngoba konke lokho ngikubalile kungaba ama issues ayenza ukuthi isperm sakho sibe low, singabi right, singaphili kahle, then ugcina ungasakwazi ukumithisa umuntu wesifazane. Ngizoshiya inamba zami lapho at the end, because I would like to ukuthi ngikusize both wena and no partner wakho. Okay. All right. Yeah. No, kulungile Petro, kukunikeza ithemba lokho. All right, indaba eGagasini. Ngizothatha ke u-Anonymous calling us from Mtuba. Sawubona, Anonymous, Mtuba. Alex, njani? Ngenzela ma ukuthi ufixe lento yakho, sisi, i ispot okusona, network i weaker, awuthi ukugudluka kancane. Unjani, Alex? Yes, siyakuzwa. Kunjani? Ngiyaphila, unjani? Unjani, dokotela? Ngikhona, baby girl. Yes ma, sini yakho question. Hey, dokotela, nginenkinga. Okay. Imake ma, usifake ku speaker yini? No. Hayi, noma uvula iradio ngemuva. Isekamereni radio. Yeah, please, uma ungasuka nje kuyona ma, please, so that sizokuzwa kahle. Ngesikhathi esayifix Anonymous Mtuba, asimdrophile, sobuya kuyena. Asiyolonde kuhlala kahle. Olundi Gagasi ulibamba ku 94.7. Sure, hlala kahle. Ngiyabingelela, Mthiyane nodokotela. Yebo, baba. Yebo, yesihlala kahle. Mthiyane, Alex lapha, dokotela. Inkinga yami, Mthiyane, mangivakashelwe umuntu wami, I can't go more than two rounds per day. Mina mhlawumbe uzolala. We can't do more than two rounds per day. Nakhona masenzi two rounds, doc no Alex, u15 minutes mkhulu ngachamile nje. So manje i-challenge yami, manginabangani bami nobalunguza, mabe nabantu siyalunguzana actually. How? Nokubabona bona beshaya uma 30 minutes, 45 minutes bedonsa abantu babo. Sometimes uthola ukuthi usechamile, aphume, ayisule, asule umuntu, aphinda abuyele. Aqhubeke futhi. Mina manje ngathi ngiyakuzama lokho, ayiveleliwe, Oh doc. Nkosi. Ngabe Nice boy. kusaqhubekeka. Iminyaka mingakhi, boy? Doc? Iminyaka mingakhi? Na 32 manje. No, usasemncane. Umzimba awunayo iweight? Hayi, ngikoku 32 okay. Oh, 32 years. Bani? Oh, no, 32 as well. So 32 wena, Alex, is that your size? No. Okay. No, All right. we're not there. Okay. No. Okay, baba, uyazi ukuthi ne number 1, you ucansi is about quality, not quantity. So akusho ukuthi kufanele wenze ama round amaningi njalo njalo. It's about ukuthi upartner wakho naye usatisfied, even if i round eyodwa, akube ukuthi wenele. Now if wena uzocompare nabangani bakho, ubabona bashayo 30 minutes, leyo nto izokunikeza ixhala, ube novalo, kanti mhlawumbe leyo nto akuyona into efuna upartner wakho lo naye manje. So it's important ukuthi wazi ukuthi lo partner wakho weneliswa yini and kanjani, usuke sewenzeni. Now ukubuka abantu kukodwa kuyakunikeza ixhala, ngoba uthi wena ulele nalo olele naye, kodwa ulele nesikhathi sokuthi nama ngikhave, angikhave, ngingachama, ngingachami. And induku is such that wanexhala la noma yini ezothi ungasheshi uchama, ungasheshi uchithe, ingawi ivele yenze leyo nto, because induku yakho iyayilalela ingqondo. So it's very important ukuthi kukhiphe lokho, yiba wena, ungazicompare nabanye abantu. Now ziningi izinto that can cause ukuthi induku yakho ikhathale, ingasakwazi ukuphinda. Kwawena nje ukuba nenyongo kukodwa kuyakwenza lokho, ukuba nezifo ezifana no cholesterol, nje kade ngibuza ngendaba ze weight, amafutha memaningi emzimbeni yakwenza lokho, ukujiya kwegazi, imithambo yakho mivalekile, ukudla lama uphuza ama energy drinks nento enjalo, neacid, zonke lezo zinto ziyakwenza ukuthi ugcine ususheshe uchame. But basically isukusho ukuthi igazi lakho lijiyile and igazi lakho liyasinda. Hayi, ngiyakuza impela, doctor. Sikubuze okugcina nje, Alex, okungihluphayo, because ngumuntu osebenza a stressful work mina, so umuntu wami ungivakashela on weekends kuphela. So if kwenzekile mhlambe akafika ngayi weekend, ngiphinde singabonani, sesithebe sibonana the following weekend, ebusuku nginokuphupha ngilele nomuntu-ke. Ifike kwaphela iviki ngingabanga nomntwana, vele ngiphuphe kukhona umuntu engilele naye, then ngivuke ngimanzi. Enye into engihlupha, sengathi nje every weekend engahlezi ekhona. Look, ukuphupha ulele nomuntu can be into excitement, uthola ukuthi kade ungayo ocansini and vele uyayithanda lento, uyayilangazela, then umzimba wakho usuneleyo excitement. But kuwena, because also unalento yokushesha ukuchama, it means umzimba wakho, even if ungavukela, uzoshesha uchithe even if uwedwa, okay? Angeke ngijahe ngithi izilwane, izinto ezithunyiwe. Wena une excitement nje So yocansi. Akhona ukuthi ulala nesilwane. Yes, no, une excitement nje yocansi. It's possible naloku lokhu khona, kodwa yena une excitement yocansi and iyona leyo nto emenza ukuthi agcine sezimanzisa, yeah. Yeah. Imanga mfethu, i-cherry yakho le isike complain yini nge-duration yakho yokuthi uchama early, njalo njalo? Hayi, ngiyangibona nje, Mthiyane, uma ngiqedile athi angiqhubeke. Ayi, bagcina ukuthi hayi, ngibone uma ngiqhubeka ngizwe kancane kancane ukuthi it's getting weaker and weaker. Yabona ke, ya, imithambo yegazi ke leyo, boy, esuke iblocked, esuke yenze njalo. Okay, so shiya inamba zase Medilution ekugcineni so that sobona ukuthi singakusiza kanjani. Kulungile mfethu, uzosizakala. Kuthiwa oku ingane engakhali ifele embelekweni. Si kwi open line now. Kubantu besilisa, u age 32 ilapho bekwi prime khona. Yes. Ila nje kufanele ngabe uvutha khona, so leyo nto ifaka ipressure ke manje ukuthi but ontanga bagijimayo 30 minutes, so Well, kubantu besilisa i-prime yabo is generally kuma 20s, ngoba that is when ama hormones abo very very high. In their 30s, by the way, research ibonisa ukuthi ngobo 30s, that is when sebeyaganelwa, bayashadwa, baba nezingane, kuba nemisebenzi, bafuna ukwakha imizi. So because of that stress level, nama hormones abayehla, so na i-performance yocansi ayifani nanokuthi ngesikhathi esekuma 20s, which is opposite kubantu besifazane. Abantu besifazane in their 30s, that is Ila when befutha belifuna khona. Kakhulu ucansi, yes. Yeah, but ke beshilo ukuthi ke wenza a stressful job. Indaba eGagasini, mangine topic mhlawumbe ofisa siyenze, maningi sesike sawenza, ungakwazi ukuthi usi-emailele indaba@gagasi995.co.za. Khona sisi ke waseStanger, ngifuna ukubuyela kuyena manje, ube sashaya indaba ye-network. All right, no, oh, she's not ready. Okay, cool. Anonymous, Chesterville. Ubona njani? Si right, kunjani kuwena? Ngiyaphila. Angiseni anonymous, angiqala ubhudanzwa kahle. Okay, uMamkhize lo. Ngifuna Makhabaze. ngisisizo. Yebo. Oh, Oqala yes. nje ngisacela ukuthi o ngikhulume ephuzini leli eli nobhuti befonile ethi umama wakakhe uya kuma-periods mhlawumbe u-3 weeks enyangeni. So athole isonto off. Nami kwenzeka lo, ngifake i-implant. So mhlawumbe angazama ukuthi ahlele ngenye indlela. Okay. Okwesibili, ngibongela isoka lazo uThembela. Hayi, uma ngizwa izinsizwa zikhuluma la, hayi, insizwa yami ikhulile kakhulu. Ngikhuluma yena nje almost njalo uma bekuza la luhlelo lenu, so ngiyambongela uThembela, isoka lami. Ngiyabonga futhi ukuthi ningamukeli. Ah, uyabona ke sisi, uma uzoba o 32 years, so yena ukhule uneminyaka mingaki? U I-age yakhe, ngizwe uthi ukhulile. Hayi, no, ngithi oh, ngokwengqondo, okay, especially oh, uma kuyiwa ngasocansini. Oh, so ugood, uyakunelisa. Oh, Ah, okay. That's good. Uneminyaka emingakhi ke kodwa either way? Una 33. All right, so sigijima lapho nje ku 32 33. Yeah. Yazi into, Norman, siyakubongela wena sisi and nane nanokuthi unike le advice, eh? Yebo, yes. Siyabonga. Thank you, bye. Bye. Sisi. As doc, I know ukuthi temptation leyo ukuthi sithi yes, uma esizwe lezi inkinga, then bese ngiyakhumbula kodwa ukuthi, well, it fits kule stereotypes ukuthi if ngingenzi 15 minutes kusho ukuthi I'm the only one, yabona? So when we celebrate ukuthi out yakhe yenza okungaphezulu kwalezi inkinga sesizwile. Manje singathi siyakubongela wena, but I don't want isigxile kakhulu lapho ngoba sizofida le. And awukho umthetho when it comes ukuthi to kumele ucansi, ayikho ama-rules. Uyabona? Ngoba ngampela khona abantu abathi nje mina ngifuna i-quick, ungena uphume within 5 minutes. After 5 minutes ngizobe ngikunyanya, ngisafuni lutho, so qeda, uyabona? So ihamba nomuntu wakho ne-relationship yenu. Yeah, just like abanye abantu besifazane bathi amadoda bathwalisa kanzima ukuthi square square, as if bonke are expected to. True. Sure, indaba eGagasini, 0861 596 596. Udokotela uzoshare ama numbers akhe nje shortly, and I'm calling for lawo ma testimonies as well. You've been referred there. Awusitshela ukuthi kuhambe kanjani. We'll get to those shortly. NginguJacob Zuma, ngizikhonze kakhulu indaba ezikhulunywa ngolimi lwakithi. Ilalele indaba kanye noMthiyane. Ngiyilalela njalo nje, ngizwe ukuthi indaba zihamba kanjani. Sithemba ukuthi iGagasi lizosithwala lize lisibeke la siya khona. Indaba with Alex Mthiyane on Gagasi FM. Ulalela indaba eGagasini, 0861 596 596. Khumbula ukuthi ngikuvalile laphana usuthi mina ngiyu size 32. Yeah, ungivalile. Ngikuvalile and yazi, ezinye izinto, doc, aziyibi amaqiniso. And I saw something earlier from anonymous bekhuluma ngendaba yokuthi noma indoda inkulu, ipipi liyancipha. Izinto abantu abazishoyo, Oh, yes, ayikho leyo azikho. nto. And No. same as what, Mthiyane, I treat a lot of my patients anoshukela, obviously, as a doctor. Akusho ukuthi umuntu uma enoshukela Induku induku ayisebenzi, ayisebenzi. Please, stereotype leyo into engekho. Yes. True. Hello KwaMashu, anonymous. Hello. Sure, bhuti. Anonymous? KwaMashu, ngikuwena bhuti. Unjani? Yebo, njani? No, line awukho right. Shame, uzofuna ukuthi sibuyele kuyena nje shortly. Thekwini, anonymous, ukwindaba, sabona? Hello. Oh, siyesapha. Sure. 0861 596 596. Kukhona yini ubungozi, dokotela, bokuthi ube kwi contraceptives for isikhathi eside eku enjoyeni ucansi nokuba manzi kakhulu, njalo njalo? Yes. Look, khumbula ukuthi ama contraceptives lawa, whether amaphilisi or imjovo, njani njani, so kwama artificial ama hormones esisuke siwafake kuwena. So basically itshela umzimba wakho ukuthi umithi ungamithi, so that ungakwazi ukuthi umithe, so iyakublocker. So what it does, the first thing, because lama hormones afakiwe kuwena, iwenza ukuthi inkanuko yocansi ingabi khona. Ngoba umithi. Ngoba already isenzekile, umzimba wakho was designed biologically ukuthi as a woman kufanele umithe. So manje if already umithi, then obviously there shouldn't be an interest ngoba already sokulapho. So they do cause, number 1, ukuthi inkanuko yocansi ingabikhona. Kwabanye benza babe manzi kakhulu, bakhipha uketshezi lamanzi. Abanye baba dry because inkanuko ayikho. However, it can also cause i delay masusu ukuthi ufuna ukuthola ingane. Usuyekile kwasebenzisa, but Yes. kuthatha isikhathi. Just a delay. All right. Maritzburg, anonymous, ngikuwena, sawubona. Sanibona, ninjani? Hawu, siphilile. Unjani wena? Ngiyaphila. Nginombuzo kudokotela. Uyaphila, dokotela? Ngikhona, baby girl, all right? Ngi-right. Nginombuzo ma, ngisebenzisa i-Depo. Njengoba ngisebenzisa i-Depo, ngizithola ngihlezi ngiyimanzi. And secondly, benginomuntu engithandana naye, sekukhona ntshontshana naye. Lo bengithandana naye ekuqaleni, into yakhe bengingazi ukuthi inkulu, and behleze complain ukuthi I don't even come or I don't even squirt. Kulo musha kuyazenzakalela nje automatically. Ngabe ikhona yini inkinga enginayo? Okay, so lo ontshontshana naye unepipi elincane yini kunalo waseqaleni? Yebo. Oh, okay, kodwa kumnandi still. Kumnandi. Yebo, kumnandi. Okay. Hayi, siqale kuleyo qala Lalela. e-Depo ke, doc. Okay. I-Depo, one of the things that it has, yakhumbula ngitheni, in fact sifuna ngiqeda ukuyiphendula nje le message yakho, but ke mhlambe ngizo elaborate, ngichaze further kuyona. Imjovo le ine ma concentrations amakhulu o estrogen no progesterone, which is ama hormones. Now i-Depo, uthi uma uyijovile, sithi thina sodokotela uyozujove futhi 3 months later. So now can you imagine ukuthi ngesikhathi ngikujova ngayo, le concentration engaphakathi kuwena eya 3 months, so it is very high. So one of the things it does Is abantu bake bathi it makes you gain weight, but actually it makes you retain fluids. So ngokwenza ukuthi uretain amanzi nama fluids, ubonakala ngathi umanzi, ukhuluphele, kanti it's actually amanzi lawo ewastorayo kuwena, and that is why even sexually, ocansini, ugcina usumanzi ngompipo omncane nalomunye. Choose into oyithandayo, sis. If kuukuthi lo onepipi elincane wena uyamthanda, kuwena unepipi elikhulu ngoba liyakunelisa, it's enough for you, okay? All right. All right. Alright, siyabonga. Sure. All right, no, siyabonga. Ngizothatha ke nama voice notes, indaba egagasini. Hey madoda, ucabanga ukuthi there's something wrong ekutheni but lincane, but ngiyali enjoy. Uyabona, again iphinda kulento society and izithando zethu aziyeke ukuzicompare nokuthi abantu bathini. Even on this show, by the way, kunezinto abantu abayishoyo, musu ukuthatha leyo nto angathi igospel, iBhayibheli. Cha, akusiyona umthetho. Asifani singabantu. Abantu bakhuluma nje ngezinto zabo nerelationship yabo. Nawe bheka le yakho, nonga le yakho i relationship, we appreciate. Nazo ke. Nonga. Eh, lizwe lelo gama. Zulu girl. Sure, ucishe nje radio bese sifaka egagasini anonymous. Hello. Ngiyaphila. Sure, si right, but unjani wena? Yebo, ngikhona. Yes. Ngikhuluma no anonymous la eGreat. Yeah, sure, anonymous. Yeah. Mina nginenkinga la. Umuntu wami. Yeah, umuntu wami uchama njalo, kodwa mina ayi, angichami njalo, angazi indaba. Yindaba ungachami njalo, anonymous? Kusuke ngamnandi kuwena yini kuwena? Kusuke kumnandi. Manje Mina ngisebenzisa naye nalokukhala kwakhe. Uma ukukhala kwakhe kwenze njani? Nami kuyangijabulisa Oh. ngikhanyela, kodwa manje ngingachama. Chama yena njalo njalo. But uyabona ke, anonymous, mhlawumbe wena uhlale uzibambile njalo ukuthi akachame ngoba ulinde ukukhala kwakhe. Kuwena ukukhala kwakhe iyona ithrill yakho, iyona orgasm yakho leyo, ngoba nandi into ekujabulisayo. Ukuthi uyambeka So, umzimba endaweni. wakho usu trainile ukuthi ulukubamba ubamba ngoba wena ujabulele lokhu ukuthi uzoscream mase wena uzoba umnandi. So enjoy that. Nazo ke. Nawe nama voice notes, unenkinga emnandi bhuti. Asithathe nama ama voice notes. Gagasini. Ngiyabingelela abalaleli. Mina ngu-Eunice Ngubani igama. Ngihambile ngile kudokotela Mthembu, ngishawe i-stroke. Udokotela Mthembu wangisiza, kodwa namanje ngisaqhubeka uyangisiza. Sithe sengishayela i-stroke ngangakwazi ngisho nokuhamba. Ngeza kuyena. Uma ngiza kuyena ngaluthola usizo. Ah, siyabonga kakhulu. Njengawo. Yeah, sure. Yeah, salithola usizo. Oh, siyabonga. Ngenze yonke Thanks into God. engifisa ukuyenza nasekhaya, nezitsha sengiyayigeza. Oh. I-stroke sasingishaye emnweni. Oh wow, so usho ukuthi izandla seziyasebenza. Ah no, siyabonga kakhulu. All right, can you take one more? Ngifike kuvuthondaba nokukhathala komzimba, kepha ngokuya khona ngalithola usizo. Ngiyabonga. Oh, bengafika uvuthondaba bekhathala and siyalithola usizo. That's good. Siyabonga We thank kakhulu. God for that. Thank you. Dokotela, ama number zakho ke? Medilution, Medililo, sikhona eRichards Bay, sikhona eBothas Hill. Inamba zethu 031 765 8475. I-cellphone number 061 46 22945. All Richards Bay. Yes. 035 760 1569. Sise Medilution, siyachatha, siyaqhuma, sikhipha inyongo, sisiza yonke into nje, ezocansi, umzimba, drain acid, clean izinso, all those good things. Ziyatholakala? Yes, kanti ingxoxo lezi besinazo namhlanje, Mthiyane, ziyatholakala ku Sex Talk with uDokotela Mthembu. Thank you. So use those numbers, washare, wanikeke nabanye, and uyazwa ukuthi ke na isingxoxo lezi ungayithola ku Sex with Dr Mthembu, and ungaya kwiGagasi YouTube channel as well. Sibonga kakhulu ke, dokotela. Is a Freaky Thursday namhlanje, so And it's the umdavazo first all first the way. day of September. Happy September. Heritage Month to izithandwa zethu nezithandwa zendoni. All right. Indaba was produced by Mr. Sphelele Nzuza. Ulalele Indaba with Alex Mthiyane on Gagasi FM. Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business isintu. Indaba zabasha. Indaba.